uphumlane futhi lona like ngihleze ngisho, I like to keep it short and simple. Angifuni ukuhlala isikhathi eside. I don't like making long videos ukuze umuntu abhoreke mebuka amavidiyo wami. So guys, njengamanje sizo-scrolla sibuka ama-cryptocurrencies, enze kahle, perform best, the worst performance, performe kahle, performe badly. So osukwini namhlanje in 24 hours icoin ibisaperforme kahle uBinance coin. So uBinance coin unyuke u-39%, uWorldcoin unyuke ngo-33%, Avalanche unyuke ngo-32%. Uyayibona loo nto leyo. So all of these coins atshengisa ukukhula i-bullish market, because ngasho ngathi one day bullish market is coming. Be ready ukuthi mayifika ifica vele wena amacoin usuwathengile ngesikhathi ehlile. Okay, yabona abantu abawathengi ngalawo, they are sitting on profits njengamanje. Asiphumeni-ke lapho siye ngezansi. These are the worst one. Ilawa-ke aluze ini imali. Yebo, these are the coins aluzile nje imali. Uyayibona lesekuqaleni iluze u-13%, uyayibona le iluze u-8%, uyayibona iShiba Inu iluze u-8%, iLuna iluze, hayi uLuna lo ngadideki, iluze u-7.79%, uyabo. So if wena ubuthengela ama-coin individually, ngabe uyayiluza manje imali yakho, but it's not that ukuthi izohamba, no, izohla nje in value. You just lose the value. You don't lose the coin, you lose i-value yecoin. Ama-crypto-ke ibalulekile i-value, because the more i-crypto ikhula, i-value yakhona iyakhula. The more i-crypto ishona phansi, i-value yakhona iyehla. Lokho kudetermine-wa yini? Uma ikhula kusho ukuthi baningi abantu abathenga leyo coin. Uma iyehla itshengisa ukuthi baningi abantu abayidayisayo leyo coin. So kuyenzeka-ke lokho uma abantu bese bengasakholelwa kuleyo coin, bethi I know this coin, it's going down, let me sell. Maybe isi-reach i-high peak kade expecting. So nayi nefoni yami isifuna ukucisha manje, but asihophe ukuthi wonke umuntu ufundile.